Sanibona. Niyaphila. Ayisazani. Cha, sikhona ke sonke siyaphila bafowethu. Yizo nje imanga zempilo ezihlezi simangaza mihla namalanga. Okusho ukuthi emva kokulahleka kwendoda leya kaMsani ke kwamanje umuntu usadunguza usayicinga ayikakatholakala indoda kaMsani. Okusho ukuthi kwayehlela ngoba cha ukubuya ekhaya impela ayisabuya ke ekhaya. Zase ke imoya ke le yentaba yasithi cha ake ngime kancane ukuhlupha. Ngase ngima ke nami ukuhlupha ngayithoba ngahlala kahle ngayiqoqa ngoba phela basebengithembisa ukuthi uma ngingayiki kuningi okusazokwenzeka okuzongiqhatha nemindeni yabantu. Cha ngithe ngisahleli kanjalo nami ngisayiqoqileke ngihleli njengentombi ngithule ngithe du kwase kufonela insizwa kaMakathini. Okusho ukuthi bisinesikhathi eside nje ngifonela lokhu incenke yazi yafona yasho ke yathi hayi manje ngoba nanga uMsani ulahlekile akusho ukuthi phela asime yona ifuna ukuyozama yize isiyazi ukuthi izimo zakhona lapha ihamba kanjani. Kodwa ibona ngathi bonke labantu engihamba nabo bengekho right bebebheda yona khona engakwenza kangcono. Ngithi mina yazi nginenkinga ngoba phela le moya yentaba yathi ake ngithi ukuhlukana ngempela kancane na obengizovelelwa ukukhulu. Well nempilo yami ke yaqala yathi ukunyakaziseka nje. Yabonga aba nezinkinga nje eziningi kodwa ke siyaphila. Athi yena hayi uMakathini hayi. Athi hayi mfaka Blose no kuzolunga mfethu. Ngiyacabanga ukuthi lokhu mina enginako Nyambose engikuphethe khola engakushiyo lo umkhulu ngoba umkhulu wayehamba le ndlela khona akakuthola umkhulu. So unayo into angishiyela yona ukuthi uma ngifuna ukubamba izimo ezikanjena fanele ngenze njani. Kade ke lensizwa ayingifonela ngempela incenke ithi iyafuna ukuhamba. Bese ngithi mina mfaka Makathini kunzima kodwa ke kulungile ake sibone senze njani. Mana ngeke ngixoxele indaba. Cha lufike ke usuku lika Makathini ke hayi kufike ke insizwa kaMakathini impela ke noyihlobile ke idla ibheshu insizwa kaMakathini iqimbile njengenhla igqoke lutho idle nje ibheshu kuphela yasifaka ubuhlalu bayo nezintambo zayo ezibomvu la yasiphatha ibhakede lentelezi. Ngithi mina weMakathini uma useza nentelezi la yikho lethe ezolunga yikho lethe sihambela athi thulu uzobona wena le ntelezi le isimanga athi lalela ukuze ubone ukuthi le ntelezi yami isimanga sizoke siye emathuneni ebusuku kunento engifuna ukukubonisa yona ebusuku emathuneni. Ngithi mina cha kulungile mfana Makathini asiqale khona emathuneni ukuze nami ngiyithembe lento. Hayi sivukele khona ke noMakathini entambama nje sekuqala ukuhwalala sibheke khona emathuneni. Efuka uMakathini efika echela uMakathini ithuna echela uMakathini ethuna echela uMakathini bese kukhuluma umuntu athi umuntu awu kodwa nangivusa ngilele kwenze njani angimboni mina uyambona. Athi mfoko Makathini hayi ndoda amadoda sikuvusa kwasikuvusa ukuthi lensizwa kaNyambose engihamba naye bingathembi ukuthi lento engiyiphethe iyakwazi ukukhulumisa isipoko. Bese ephendule lo muntu athi pho manje uzombonisa ngami ngiphumelele la uyasuka la usuka khona uzochela athi le ndoda hayi khuleka wena lala wena yeka thina senze lento ade siyenza ngoba usebonile umthetho okulungile. Hey ngikholo ukuthi hayi le ndoda ikwazi ukukhuluma nesipoko ngingasiboni mina isibone yona kuyaqala angikaze mina ngihambe nomuntu akhulume nento ayibone ngingayiboni. Hayi yithi laba kusengathi ke noMakathini kusengathi ke noMakathini hayi yithi laba sithatha imoto awusingena indlela singena indlela noMakathini phezulu lapha entabeni lapha yasezungeni phezulu lapha entabeni sifike. Masifika nje kuthe ukwena kancane sifike sithi ukuphendla nje ihlahla bese siphumela kona amabhodo ngesikhathi nje sithi nje sivule ihlahla nanka amabhodo. Ngithi mina isingangaweke Makathini ngithi hayi isingangaweke Makathini yizo manje ziyakhala iyabhibhidla intelezi yakhe lapha ikhuphuka ingwebe brown
Ikubuye hayi emhlophe brown. Yabona cha intelezi yakhe impela hayi. Iyalikhuluma udaba. Hayi. Afike kumakhathini lapha cha beka intelezi yakhe aqala ashunqise into ayiphethe ashunqisa khuluma. Ngimi nje ngiqhelile. Ngiyazazi phela lezi ipokeza lapha ukuthi ayidlali. Yabo ngiyazazi ipokeza futhi ayidlali zapokeza lapha. Uyabona? Zilanda umndeni zizofaka emgedeni zithi hayi thatha imali ke thina sizothatha umndeni. Hayi. Uthe nje umakhathini eqeda uyishunqisa yakhe lento ethi uyiphehla intelezi ethi uyiphehla intelezi. Vele baqhamuka. Avela qhamuka amakhehla u2 elebhunu nelonto omnyama. Lelo muntu omnyama ligqoke na njengaye lifaka ibheshu njengaye. Liphethe uqhatho yabona liphethe isiketekete kodwa esiwuqhatho. Lokho okuyimeyili kodwa bothi email endala insimbi yakho izirusile yabo lathi sathi befika leli khehla lomuntu omnyama lathi yini lo ichela la athi yena inkosana unanga umthetho othe inanga umthetho othe khona imali la kuzomthathela imali. Kuze ngibabaze ngithi kumakhathini hayibo wena uthe wena ufuna ukukhombisa imali hayi ukuthi mina ngifuna imali uzothathela imali wena ucela mina ukuthi ngizokhombisa imali lithi ikehla leli lomuntu omnyama lithi kulungile licoshele libhakede leli lemakhathini lithatha intelezi lithele kulelo chatho. Leli lomlungu libe libamba umqala umakhathini limdunusisa abaphenye ibheshu bashikjela ukuthatha eduno. Wamemeza nayo intelezi igcwalisiso. Wamemeza nayo intelezi igcwalisiso. Ithe ingaphela lapha ephaketheni kulesikhetekete abamthatha ngaso bamkhahlalisa inqoqo ngendlela. Uthe ebhekele umhudo ubheke emumva uphuma uyahuda nje kuyasaza phansi kwebheshu. Mina sengibaleka yena ngangitheli ngamasimba. Akasahuthi. Exactly. Saphela isikhathi ngo-45 minutes. Sesihleli manje ukuthi akaqeda ukuhuda ngoba ngeke ngimfake emotweni yami mina nokaka. Sesicika okuyisikhosha manje ukuthi igeze le ndoda ngoba manje ungathi ufaka ijama elikwatha unethe ekwehlele nje kuyiphumele ngemumva. Uthi ithangiqetheka kakhulu kahle ke singahlala ngesiqothe umfoka umthetho bekithi akuzuba nje. Wathe mfoka umthetho bekithi akuzuba nje. Hayi ngibone yitho lo mhla uthi uyahuda uma kwade kuvele kude phutshu. Aze ngathatha omanta labo sibanyathele emotweni ngoba beke izitulweni ukuthi indoda ikwazi ukuhlala ngoba ngiyabona yonyela itulo zami lo muntu. Hey uyabona njengoba isizini ivulile umuntu usazohleka. Umuntu usazohleka bafowethu uyabona nje kade ngiqalile manje ukuhamba le ndlela umuntu usazofa ukuhleka.